7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabantu. This is Indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Njalo ngolwesithathu I bring you Indaba yesintu. Igama ke liyazisho. Welcome you mawusilalela oqala enqa. This is KZN's yes Indaba, your award winning show eMzansi. Wonke lama interviews yakwazi ukuthi wathole mabuya ku app Kakasi FM and on YouTube channel yeKakasi as well. We have even a TikTok account and mafuna Paula uyaya ku Facebook page Indaba with Alex. Ngolwesithathu kesuke sithi ke Indaba yesintu. Ngizo introduce ke my guest shortly. Indaba yemali nenhlanhla nemoya. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi kufanele ngabe sonke asinama difficulties nama challenges athinta imali. Then bisisuka lapho ke leyo ukuthi umuntu usuke ezalwe nazo inhlanhla zokuthi angaba successful, be the master of their destiny, but through imoya emibi nokuthakathwa and all of that or nokuba lazy kugcina ke abantu sebesola abanye ukuthi bayabadlela imali. Isebenza kanjani yona lento imali ngempela? Ikhona into yokuthi umuntu enemali kungaba khona into eyenziwa womunye ukuthi imsuse. Unokuzwa abantu bethi nje well ungakwazi kanjani ukuba successful financially in your business if ukuthi you surround yourself or uhlangana nabantu abanemoya emibi nabenza izinto ezimbi nabanesinyama in all of that. So namhlanje indaba yesintu sizothi nje songena deep even deeper than we've ever done before. Just ukukhuluma nje about ama myths akhona. Ukuvalwa kwenhlanhla yemali. Abantu abaningi bacula ezikolletini and then abanye bathi imali bayithola ngendlela engafanele like ukuthwala kanje khona nokuthi omunye untshontsha amadlozi ukuthi abheke yena fulathele abanye abantu bakubo. So this is what we're discussing namhlanje endabeni ke yemali. Akhona yini ama spirit a controller ukucirculator kwemali. Is imali even spiritual? Is it a spirit? This is what we're discussing namhlanje. I have uMathomonya uMakubane usiyasebenza umlondi esekubingelela Nkomosa. Sohlaza ngicela kubingelela kwena mfowethu. Ngicela kubingelela uproducer ucamera. Ngicela kubingelela abalaleli nababukeli ba YouTube nomfowethu la eceleni kwami uMathomonya abingelela. Siyabonga uMakubane ke lo. Eduze kwakhe we have a spiritualist ukwazima manje. Prophet? Mntana Thongo kunjani? Hayi ngiphilile njani wena? Hayi masibulisa abaphulaphula emakhaya. Yes. Bafethu ikhona into okuthiwa inhlanhla yemali. Cause phela kunezinto eziningi. Khona ingcebo, kukhona imfundo, kukhona ifamily, kukhona impilo. Bese kuzoba khona ke ukuthi kwi-center yayo yonke lento imali ingekho awukwazi ukubala. Ikhona into nje ukuthi khona umuntu onenhlanhla yemali. Sohlaza ukhona umuntu othola ukuthi unenhlanhla yemali. Uthola ukuthi ithongo lakhe noma abaphathi bakhe bempilo ngesikhathi bemlethe emhlabeni. Yes. Bathi lo ngeke aze ahlupheke. Right. Ekudaleni kwakhe kunomuntu owadala ukuthi yena uyogwilika ngale kokuthi aze enze ini. Yabo inhlanhla yemali ukhona umuntu odala nayo. Inhlanhla yemali khona lengithanda khona kadusho mawuthi imali iyaba yini spiritual. Yeah imali Sohlaza I very spiritual. Let me ask the same question differently. Yeah. If ungasekuthiwe akukho ma forces of evil or abantu abathakathayo and all of that. Mangasekuthiwe nje in a clean ideal world wonke umuntu ufika emhlabeni afuzele ngabe kunjalo ekutheni akudingi ukuthi kuthiwe khona umuntu ozalwe nenhlanhla yemali or oyithathe ethongweni. Yeah. Masizalwa sonke kanti akukhona ukuthi kufanele singahlupheki. Kufanele sonke sibe nemali. Ake ngithi qa bese ngikhuphuka nayo. Right? Ukubona mangabe sizalo sifika emhlabeni wonke umuntu ufike efumbethe kanje. Yini lesuke sifihlile. Yini lesuke siyiphethe. Sisuke sifumbethe isipho noma isiphiwo esokwazi mawufika emhlabeni Sohlaza wenzenjani ungahlupheki ungalambi. Yabo uyabona njengoba ngihleli nawe nje umsakazi. Kunomuntu ophethe impilo yakho
okade ayithanda ukuthi izwi lakhe lizwakala emoyeni ungathi njengoba hleli nawe nje akuwena osebenzayo kodwa kunomuntu owakulethe emhlabeni wathi ngithanda izwi lami lizwakala ngananga umzukulu umhlaba wonke ungazi yabo so yonke lento sohlaza iqala kuphi emoyeni so nemali ke masifika la emhlabeni akekho umuntu owadala ukuthi angagwiliki noma engasagwilika kodwa akekho umuntu owadala ukuthi enjani asokole kuphi emalini sonke sadala ukuthi sibe nakho esikuphethe ngezandla bese konakala phi ke pho sohlaza uyazi namhlanje ugijima nami yazi iqala kaphi konakala lento sure iqala ukonakala ekuzalekeni komuntu number 1 ngeenkinga ukuze makuthiwa izono zabazali zilenganeni bese ngithi ukhuluma like gynecologically no ukuze makuthiwa isono sabazali siwele enganeni siwele enganeni kunomuntu osohlaza othola ukuthi impilo yakhe bekufuna ihambe kahle kodwa esasesiswini kube khona izinto ezenzakalayo bese impilo yakhe iba nengi izinto ezifana nani nje mhlawumbe uthola ukuthi uphikiwe esake esiswini wathukwa so lo muntu ngesikhathi manje kunjalo usefika nani nesihlavu uthola mhlawumbe bazama ukumkhipha so lo muntu usuke senjani vele ngokomo usuke sebulewe yabo manje sohlaza uthola ukuthi ke manje kwenye inkathi ngifuna nje qala kancane enye into elimaza abantu ngokwesimo semali imoya yabathakathi umthakathi uyakwazi ukubona impilo yakho umncane akushaya umncane kunomuntu owashawa emncane namhlanje into zakhe azihambe kahle uyisibotho washawa emncane ngoba wabonakala ukuthi lo muntu uzoba ingozi washawa kubambake lamakobani sewuba deep in case you just joined us ulalela indaba yesintu namhlanje sikhuluma about indaba yemali nesecret yakhona both my guests say imali is spiritual and sengifaka ke umamani I will break it down leyo ichaza ukuthini leyo ukuthi imali is spirit before kube khona imali iphepha Alex imali iqale ibe numbers money it's a code so wena lo ibonayo seyiprintiwe if you sit today you have 10 billion it doesn't mean you have 10 billion in paper so 10 billion yazi isibonelo sakho ngempela savele sa spot on wase kanjani uthi ngempela I'm worth close to 10 billion no definitely so umprofit wangempela definitely you are spiritually it's just that ufuna ukuyisebenzela izenyama so iqala numbers codes then it go to paper okay now ngiyathanda umkhulu wami indlela explainer ngayo umagubana now issue yemali masiqale apha akekho umuntu wayezalelwa ukuhlupheka he mentioned a very powerful point yokuba xa uzalwa ufumbethe destiny yakho okukubi nje ilento ba abantu abaninzi abagijimi kwiziphiwo zabo zokuzalwa you will find as you are here Alex you were supposed to be a doctor or you were supposed to be a teacher then kuhluke ke ekuthini ngubani ozoba nemali ukugqitha omnye but in the spiritual realm all gifts are the same they offer the same money they offer the same happiness remember money it's not money if it doesn't make you happy so unganayo 100,000 ingazeneli izidingo zakho mina bene 50,000 yeneli izidingo zami and indenze nibe happy now imali ke iyathwetshulwa lento kuthiwa imali uyakwazi ukuyithwebula that is why uyisamone uziphinde futhi sendiyisamonile uthi wena unayo imali bese ndingekathwebula inhlahla because inhlahla nemali is different you understand ngiyakwazi ukuthwebula yonke imali efanele ize kuwe yonke ingilosi yemali yonke into efanele kube imali za kuwe ngiyakwazi ukuyithwebula ngikwazi futhi nokukuvala because ukuthwebula nokuvala two different things and I guess we're going to explain it asiqale kanje na ke mfethu khona amagama osebenzile sekunomehloko phakathi kokuthi umuntu unegift yemali bese kuzoba ukuthi ke unenhlanhla yemali usayichazileke leyo yokuqala yokuthi ivele uzalwe nayo you choose a career right you're not supposed to be employed you're supposed to be working for yourself but inkinga ke sikusekutheni ke kuba relative ekutheni 10 million is enough for umunye umuntu athi I know I can do 10 times because my rival does that so umuntu okusuthi unenhlanhla ke uhluke kanjani lokuthiwa udalelwe imali
inhlahla yemali kulapho imali kulandela khona. So that means when you will be surrounded with people abanemali, you will be surrounded with opportunities. Whether uyazisebenzisa or zisebenzisi, it's neither here or there. It's a topic for another day. But yonke nje into enemali, it follows you. So that means when ndingakwazi bamba ndifuna ukudibana no Alex, Alex kube nzima, it take me 10 years, 5 years udibana no Alex, but kuwe ikuthathe 2 years or 1 year or 1 minute. Wonke unento nje attract abantu abanemali, unento attract imali, unento nje wena that follows with money. So you call that ilando. Then abantu abaninzi that no one can steal it, but uyakwazi ukuyiblocker. Ne? Because isiphiwa sebiwa. Yeah. But isiphiwo siyablock. Okay. Ulalele ikakasi Indaba. My guest is Prophet Kwazi Mamane, as well as umlondi oyisazi sesintu umlondi Makubane. Ngifisa ukuzwa nje your question nanendlela oyiunderstand ngayo lento. Namhlanje topic yethu ikhuluma ngendaba le yokuthi yini singayazi about imali nesintu nemoya nokukholwa or ama gift esizalwa nawo. I've just learned izinto nje eziningi ezishiwo but eziwu4 stand out because asikaze sibe nazo kulolu hlela abantu abayibeka kanje. 1 imali imoya, 2 umuntu angablocker but isiphiwo siyohlala sikuwena, so ungaba uphunyuka bemphethe. And then lokho kwesithathu lokho ukuthi sometimes kufanele uaneliswe yilokho nakho, but when uyibiza ngokuthi awunayo imali kanti vele kufanele ukuthi ube lapho. And then ke sekuzongena ke nana lento ke ye greed as well. 0861596596 Emakubane. I've had people say I was over the moon ukuthi I was in a relationship with this guy ngabona ukuthi ke because of successful financially. Yeah. So namuzong empowerisha, but no, he didn't. And then kuphele kanjalo. Yeah. Man too saying ukuthi by association ekutheni ngiyi relationship nalomuntu esifazane bengade ngiyilindele ukuthi nami uzonyuka ngibe kuyizinga lakhe. Yini ekuhlula ekutheni sewufikile kulomuntu onemali kumele ngabe isebenza njengo magnet, but uthola ukuthi umuntu uzobuyela emuva poorer than she or he was before. Idalwa yini le? Yabona sohlaza lento spiritual inhlanhla yasulelana. Manje kufuna ke manje sibheke ukuthi kwayena lo muntu le mali anayo yena uyithola kanjani. Ngesikhathi futhi lo muntu wena unaye ngokothando imoyeni hoshelana kanjani, ngoba ngeke ngokomoya umuphi umuntu othi imoyeni vele iyashayisana. Yabo kenze komunye umuntu uthandane naye ebese into zakhe bese ziyaphakama, ziphakame athi mangabe esehamba eduze kwakho ebese iyashayeka. Yabo ngoba wena ngokomoya wakho nangokwengelosi yakho unengelosi ona ephanayo. So umuntu mangabe kujabulisa wena inhlanhla yakho yamsulela ngayo naye bese yaphakama, ebese kukhona umuntu onengelosi engoqo ogimbela kwesakhe ethi mina okwami nalomuntu ekufanele ngimbhekela emhlabeni. Yabo so sekuyashiyana ngoba kuyenzeka ukuthi abanye ke sohlaza imali ayizanga ngokwesimo sabantu abadala, ize ngokwesimo sendlela zobumnyama, shortcuts, ukuthwala, ukuthwebula ino hayi leyo ke manje nemgomo iphuma isinomi kanjani. All right. 0861596596 Indaba eGagasini anonymous sikubikelela. Hello. Hi, sikubikelela. Welcome to Gagas. Njani? Siphilile wena unjani? Ngiyaphila. Yes. Ngicela ukungazisho igama. Kulungile, qhubeka sisi. Ngikhuluma ngale ndaba yemoya nemali. Yes. Mina kumuntu owamaphupho oyiphuphayo imali isikhathi esiningi. Kodwa imali anginayo, ngiyasebenza kodwa ngiyiboni ngiyazala nenhlanhla. Kunokuthi abantu bethi wena kufanele ngabe uyasebenza unenhlanhla nje imali fuze ngabe unemali kodwa ngisho ngiyasokola. Salo sesichazela ke sisima ngabe uthi imali uyayiphupha and leyo nto ikwenza ubone sengazi ukuthi yabo ukuyiphupha kwakho kusho ukuthi vele kumele ube nayo, kodwa ke uvuke ekseni uthola ukuthi akubi kanjalo. Amaphupho anjani lawo waphuphayo akwenza ukholelwe ukuthi you are destined to be umuntu onemali? Cha ngisho nje ngekubantu nje bathi kufanele ngabe nginemali. Amaphupho utsho ukuthi mhlambe ngizoyiphupha ngimali umuntu engipha noma thothi ngiyiphuphe ibekiwe ngelanga ngaphupha nje ngathi imali igcwele kusingiphuli isiliva.
All right, so kulento ebishuwe omakubane benomamane like 10 ingakwazi ukuthi iblockwe. Anything ngokuthi uyayiphupha imali njalo njalo as an indicator yokuthi ublockiwe? Ukuphupha imali Alex, for me mntamagubane, it's more dangerous than imali ukuyiphiwa. Now ukhumbule mammon spirit and the spirit of money from the darkness siyakwazi ukuzisa imali ngephupho. After sizise ngephupho, then ube sewuyamkela in the spiritual, then you become part ye cult ongayi understand. Now abantu abaninzi xa kuthethwa ngesithunywa semali nangemali bacima fanele ba money comes to paper. Isithunywa asikunika imali, sikunikeza isipho. Kunesipho wena ohamba naso ekufune, because imali you will never get money anyway. Imali yasetshenzwa magobane. Yinto ofune si emphasize kubantu bakuthi kokuba if oyisebenzela imali uzoyothatha ama shortcuts. We understand? That is where you allow this spirit zingene kuwe. We understand? So now kusisi kungenzeka izinto eziyi2. Isithunywa sakho siyakwazi ukuvela sizothi ena nansi imali endikupha yona. Ne? Ngidependa futhi nephupho lakho baliza njani, because abantu abadala nengilosi bayakwazi ukuvela but funeka bavele bona usually basebenzisa icoin. You understand? Either basebenzisa icoin okanye basebenzisa igolide, whatever that it is, but most of the time iba icoin. You understand? I hope uphendulekile sisi. Uzothatha ama numbers ngasekugcineni, but iyafakazela lento issue ukuthi baswapha mangabe ukuthi uphupha imali the same way umuntu desperate ukuthola ingane ayiphuphe njalo nitha kukho right. Ngiku ayabongwa kancane emlondi umlondi makubane kanye nokwazi mamane sikhuluma ngendaba la yemali nama spirits nezinto ezisifikelayo and the myths. Ngikosayimane nawo ayabongwa sokhabela sekubingelela. Ubudebe ngiyapela. Sure mfethu sekubukela egagasini siyaphila kunjani kwena? Hayi ngikona ngikubingelele nehambeli sakho. Sure bakulalela mfethu. No mfethu khona into engiyifakaza kakhulu la, khona into ukuthi kuthiwe unesipho nenhlanhla. Uyabona mina nginento ekuthiwa isipho nenhlanhla. Nginenhlanhla ukuthola amatoho, angashi ukuthi permanent noma ukuthi ngisangaqashwa mhlawumbe ngathola imali yabo. Kodwa kulamatoho ngikwazile ukuthi mhlawumbe empilweni ngihlanganise izinto bengikwazi ukuthi ngifake imali ngazo. Kodwa uphinde ngathola ukuthi abantu bayakwazi ukuthi bayisuse lento ekuthiwa inhlanhla noma bayivimbe. Mangakutshela in a space of 6 months izinto bekade zingifakela imali ingayekile la kade ngitohoza khona zashabalala zonke. Ngithole futhi iqiniso lishoyo ukuthi uma ngiya kubantu ngiyozwa kubantu okwazi ukuthi ukhulume mhlambe nomuntu wakini kuthiwa wena bangakuvimba uzophuma ngapha noma uphinde uyihlangane na inhlanhla yakhe empilweni. Yabo ngiyayizwa lento yobaba kodwa ngize ngifisa mhlambe mangamthola umuntu ongangitholela umnyombo. Kwenzeka kanjani? Yes makubana. Ucishe kufanele kwaseqaleni so ungasala somphendula nangu ayabongwa. Uyabona sohlaza lento ayithintayo. Nansi into efika ijule. Yes. Sike sayikhuluma nje ensukwini sine conversation nje. Sikhuluma ngalabantu bokufika nezitolo. Yes. Labantu bokufika nezitolo sohlaza bona izitolo zababa nazo bese beyaphumelela. Laba bokufika. Bese kusuke mina bese ngivula i-tech shop ngakithi bese iqaqaqaqamanzi bese yawa. Umuntu omnyama akafuni ukubona umuntu omnyama ephumelela. Isitha somuntu omnyama umuntu omnyama. Umfowethu lecele ngame ngaso nje azame manje kunabantu abazomshaya bemshayela ukuthi usezamile. Yabo? So now njengoba lo mfowethu ekhuluma ngamabusiness ade wazama eceleni ungathola ukuthi naye ke ngifuna sibuke khona ijulileke le kukhona ukuthola ukuthi umuntu uboleka imali kuwena kanti le mali akuboleka yona useyokuvala. Kukhona ukuthola ukuthi umuntu akuphi imali lezo ufuna uzibheke kanti le mali akupha yona uvele unento aseyenzile ukuthi le mali ayithi mayifika kuwena ebese manje ivala yonke inhlanhla yakho. So ungathola ukuthi umfowethu njengoba ekhuluma nje yena ushayiwe manje ngokwesimo sayemali ukuthi ayivalwe ingaphindi bakuyena. Okay, 0861 596 596 Indaba kakasini. Sifuna ukufunda nalama comments akhona la ku Facebook nakhona la ku YouTube, please wabhale usini ukuthi ama topic ngiwathola khona la ku YouTube channel. Kakasi Indaba sikhuluma indaba yemali nemoya nezinto besingazazi. My guest is kwazi mamane, spiritualist as well as umthandazi umlondi makubane.
Ama-views expressed on Indaba are not ama-views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Lalela Indaba eGagasini. My number is 0861 596 596. Sikhuluma la ngendaba yemali nama spirits ukuthi ke isebenza kanjani. Ngithatha uThambi Ntombela eBergville. Thami, sekubingelelo seGagasini. Yebo sanibona. Kuhamba kahle? Ya ayaphile. Kambe Gagasini ngena kubani lapho kwesakho? 89.1. Oh, isemazizini noma isemangwaneni? Semangwaneni. Oh right. eBergville emazizini nasemangwaneni Gagasi ulithola ku 89.1. Yes bafu. Ngiyabonga ukuthi ngingene la emsakazweni namhlanje ngengisiza ngilalela lo hlelo. Bengicela ukubuza la le topic yangithinta kakhulu. Mawukuthola ukuthi mhlambe wathi mawusesiswini umama bayithola inhlambe ethuka ngoba ngathola mhlambe umama eseshade wesintsibongo. Manje impilo esengiphila nje akukho kulunga kuzilandela inkinga left and right. Ukulungisa kanjani makuthi inkinga kanjalo? Okay, mamani? More on a problem enjalo because remember we are talking about spirituality. Now kukhona spirituality khona amasiko. Now I always say to people focus more on the spirituality part because once you create a room yakwamoya then you are in charge over everything ezihlukumeza abazali bakho so that izimpi zabazali bakho ungazukwazi ba uzinherit. Then you go to a spiritual realm and do certain things ukukwazi ukuvala yonke lemimoya yokuthukwa yonke lemimoya rejection yonke lemimoya ungazi utata yokuthini you understand because also Alex into masikhulume masithi ke ngoku soyamaza utata yakho ufumaniseke kuba ekuthongweni lakhe limdaka nako wabo bayathakatha kwavalwa imali so you find but now you have so many things that you need to do yet if ubwazile wena ngaba ufune a spiritualist sokuba mfo clean ubomi bami. I need this thing out on me. Let case kamama, let case katata bahlale nayo. Open my way. Mangizalwa mina, ngizalwe for a purpose. I need that purpose. Then that one doesn't need your mother, doesn't need your father. It only needs you and the spiritual. So that kanlodwe ingilosi yakho ihlanjwe iclean iphakamiswe wena uintroducewe kwingilosi yakho uyawubona izinto zakho ziyokwenzeka. Sure, kafashana makaba? Yeah, Sohlaza uyabona njengoba ethinta nje umfolo uthinta indaba enkulu. Yonke into spiritual. So abantu Sohlaza sekunzima manje bakhipha imali bapha abanye abantu. Kukhona omunye umfowethu wasizogogo wakhe ebusuku elele. Wathi ugogo wakhe lalela ke emzukulu. Kukusasa ekseni kuzofika umuntu ozoboleka imali kwena u10 ungamniki. Lo muntu ozofika kwena ezoboleka imali u10 leyo mali make wamnika uzobona usuyazithenga ukuthi wena awuthwebuleka. Kunabantu Sohlaza abathutshulwa ngemali abasuke beyikhipha bona ngoba usuke sezithenga sezidayisa yena. So esikhathini samanje sekunzima nanokuthi umuntu umsize ngani ngemali. Khona ke into engicela ukuyixwayisa abalaleli. Athi umuntu hayi into engcono umfakele e-wallet Sohlaza ayikho lo yasithi spiritual ngesikhathi le mali uyingifakela mina nge-e-wallet noma ngebank noma kuphi ngiyayikhipha le mali sengiyakufonela ngesikhathi ngikufonela bese ngithi naSohlaza ngiyabonga ngiyitholela imali ngokomoya wena usuyasarenda usuyavuma ukuthi imali ukwenzenjani unginikile so ilento mayigcinisha abantu ukuthi manje kunomuntu othothe endaweni uyanuka uthi ile uthwele usibanibani ngisho ngahlupheka kanjani akakusizi kanti lo muntu useyakwazi ukusheka from phezulu ashone phansi manje useyakwazi ukuthi ubunzima bokukhipha imali uthi sizomunye umuntu bunobungozi kangakanani umuntu uzanqambela ukuthi akuthengele lonto akunike bese ushintsha awuthathe wonke ubuyele ngakuyena. 0861596596 all religions amasulumane amahindu amajuda amaKristu amaAfrika and all of that sonke siyavuma ngithi ukuthi umdali wethu uyena omkhulu kunathi sonke mkhulu even ku-angel or ithongo lami right iyangithusa leyo ishoyo because uma mamane kumelwe ukuthi akajabule ngemali aripha ama rewards okusebenza kwakhe kwenzima ukudalelwe lokho ngeke kusuke an individual omthakathi athwebula imali yakhe ngokuthi aboleke kuyena ngizama ukuthola la leyo ukuthi
uma kumele ube successful ngisho kungaqhumuka izinto ezizokuhlwitha ngeke iphumelele. Yabona so is that fair noma isehlathini leyo? Alex, abantu abaninzi they were destined for good things but abazitholanga. Why? Because power and spirit are real. You need to understand one thing, basonke uNkulunkulu usinikezile ubomi, but ubomi buyakwazi ukuthathwa utshone before time. So that means at that particular time there is a force invoked to another realm to come and steal your life. Same applies nagwi gift nagwi mali. We have so many soccer players that ebebedlala bathe badlala xa beqala babenyuka bafumana injury. That is not a mistake. You understand? The spirit knew okokuba lo nansi into azomphumelelisa masimparalyze angaphumeleli. Ifana na issue yemali. You can be destined at good things and have good ideas and plan it, ze approve. After approvile unikezwe imali, uthi soyinikezwe imali uvela ungaboni buyenzeni. Ibusiness yakho ishone phansi okanye good ideas xa ufuna unikezwe imali ingafika. People abantu bakuyuse immediately wena uyoyifaka wena ingakwenzeki. Mangisithi okay masichange igama singathi kwazi sithi Alex okanye Magubane avela uMagubane ayifumana. Why? Because there is an angel of darkness eyala everything enegama lakho kufuneka ingaphumeleli. Angazi noma isisho esi-official in lesi kunegama nje lijwayelekile lokuthi kuthiwe imali izwenye. Solithi mhlambe someone ongahlupheki but uthola ukuthi uzothiwa ubambe ilotho and uyawina njalo megembula and then bese kuba but mina ngihlupheka engenayo ngitholi kuthiwa imali izwa enye ikhonte njalo sohlaza ikhonte njalo ake manje ngilaphe wonke umuntu olalele abantu abayeka ukubalisa sohlaza umuntu uyiaerial ngesikhathi ubalisa usukukonnecta nomkhathi wena uconnecta nomvelinqanga uconnecta noNkulunkulu wakho uconnecta nedlozi so ngesikhathi wena manje ubalisa vele ngosizi ayikho into osuzosizakala ngayo wena uNkulunkulu ufika ngalesikhathi ujabule ithongo lifika ngalesikhathi ujabule so ngesikhathi wena ukhuluma ngemali angenza sibone esincane esihluka emalini kwaku 2015 kukhuluma idlozi ekhaya liyaphakama lithi niyambona umfana emva kweminyaka emithathu uzoduma umhlaba wonke kwangazi ke ekhaya ukuthi kanjani lathi lo mfana sizomthatha simfake emsakazweni likhuluma nobani idlozi likhuluma ekhaya likhuluma ekhaya gcwele liphakama kumina maliphakama sohlaza likhuluma lonto sebeyangitshela lisho kanjalo sohlaza emva kweminyaka emithathu kwaba u16 kwaba u17 kwaba u18 19 ngangene egagasini sohlaza ngaqala ukwazi 2019 yabo so manje ngiyakulento oyishoyo yokuthi umuntu into yakhe mesuke destined yona mana ekukhuluma phela manje awusithakathanga nje ukuthi kuzona bonke labantu abalaphayo sibize wena kulo 3 Indaba eGagasini. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. 89.1 covering from Moy River to Epic Valley. Indaba ezokadaba. Sikuka yonke indawo. Welcome Tania. The biggest summer event is indeed. The 10th annual Gagasi FM Beach Fest is taking place on Saturday 2 December at Moses Mapida People's Park. Pakishana Makula Box, Hukote Skim Sako. The lineup will feature Maporisa, Nasty C, Tyler ICU, TKZ, Dala Tuxi, Black Diamond, Shadam Shugezi, Melo Nokalo, Nomfundo Mo, Kayam Tetwa, Tina Zoom, Big Zoom.
Zulu, and your favorite Gagasi FM presenters. It sounds so perfect. Get your tickets now from Web Tickets. 300 Rand for general and 750 Rand for VIP. Cooler boxes are allowed. T's and C's apply. The 10th annual Gagasi FM Beach Fest, proudly brought to you by Gagasi FM. Indaba Kakasini, right? Sikhuluma indaba yemali nemkhuba ekhona nezinto abantu abazishoyo nama myths as well. I have got my guest and ngizothatha now uMalinda Mjiako from Nambiti. Usekakasini Malinda? Yebo uyaphila Mr. Alex nabatazi bethu nabo lapha estudio. Siyaphila mfethu the outing ngene before wena back village singena ku 89.1 wena sibamba kubani lapha eNambiti? 8 to 8.98 band angisazi ukuthi banda igcinene noma u6 no fanele uyazi yes you're right you're 89.1 and but mawufuna ukuyibamba kahle ireception uyizwe ngendlela uyifake ku 107.9 awuzuzwa kumehluko sure mfethu nathi indaba imali nemoya necha okokuqala nje budayi ngizoqala ngibonga uhlelo lwakho futhi njalo nje khona la okwesinye isikhathi osola ukuthi mawunabo abahlaziyo osuku nabo khona la esizakala khona siyabonga nje kakhulu futhi okokuqala nje ngizoqala ngokuphakamisa siyabonga nathi okunye mfowethu cha ngizocela futhi ukuvumela obaba labo onabo lapho estudio ezinye zezinto mfowethu ukuthola ukuthi ngempela omunye umuntu uqala ukugqilazeka emncaneni bakhe uthola ukuthi ukhula nento vele usuke ugqilazekile kodwa mawuthi uyabheka ngisho emaphupheni ebusuku ubona ukuthi no man akufanele ngabe ngigqilazeke ngalendlela ngendlela osuku ubona zenzeka ngayo izinto uthola ukuthi ngempela ezinye izinto waphuma nazo umzali wakho uqamba nje usuyazalwa uphuma nje nento wena esiyinkinga okanye futhi ngibona ngazi ukuthi futhi mina abantu futhi abakwaziyo ukubona ingane ikhulu ukuthi le ngane ithi mayikhula isuke izokhula nezinto mhlambe ezinomcebo phakathi bese bekwazi ukuthi bekuvale ngendlela abakuvala ngazo engisho ukuthi cha ke ngibhakazele obaba kuyinto ekhona impela le uyibona imali ukuthi iyafika ebusuku ngendlela efika ngayo okufana noma nawe ukuthi mhlawumbe uthole ukuthi mawuthi unenkinga osuku unayo mawuthi kufika into ethi ifuna mhlawumbe ukuzokulapha ebusuku mhlawumbe noma yizi noma mhlawumbe uthi ugogo noma umkhulu efuna ukukutshela ukuthi uzosizakala kanjani bese kuba khona into evela igijime nje iyovala emadlebeni yenzela ukuthi ungamuzwa lo muntu osuke ukhuluma naye usunaka yona ke manje ukhohlwe ukunaka lo muntu osuke ethi ukunika usizo izinto esiphila nje nazo lezo mfowethu. Alright no fokazisa lento kade shiwo ulalela indaba kakasini sikhuluma indaba zemali nanendaba yemoya nanesintu nezinto nje esingazigwema as well 0861596596. Here's a question bafethu emalini lento ngiyayinotice nje generally there are people othuma ethi no ngifuna ukuza kuwena ngifuna nje uzobona inamba entsha ngiyithengile yabona ngiyakhombisa imoto entsha yabo and then ngixoxe bese zothi hey ngiyanikela mina i-tide and yabo so yikho izinto eziza kumina ngoba ngiyanikela right then kuzoba khona umunye ozothi hey ilozi liyabhekelwa hawukwazi ukuthi amadlozi akhe angakwenzela yonke into but ungawamzeli lutho leli khehle lihleli kuwena kufanele ukuthi ngenze njalo mina yabo yikho ngiba successful ngithenga iproperty la ngenza ukuthi nokuthi should that be a catch uma kuthi sibuyela la siqale khona ekutheni umuntu uzalwe vele emelwe ukuba successful why now kumele kube ukuthi ngiyanikela so that izinto ezinhle zize kumina sekukusithenga phela isibusiso leso uyabo nasedlozini mawuthi lona should it be like that Alex xa uzalwa kukhona ipurpose ethile ufune kuyifezile then ube nabantu that are guiding your life whether you want to call it amadlozi your guardian angel uthixo whatever that you want to define it yourself. Now any relationship you must maintain it. Any relationship, a relationship that you don't maintain it, it's not a relationship. Any relationship need maintenance. If indeed you are my friend, I should maintain the friendship. So I can't call you my friend if I do not know that what do you have, what the challenges that you are going through, and offer help. Now that's a purpose of angels.
Now, when you give to your mother, that should be the first principle. Because so you need to do good. Leli liphilayo, you need to do good. Leli lifile, you need to do good. Now, I know when we talk about it, people overdoing it. You find Baba Kheli, Igusha, Magazi, all of those inviting spirits that they don't know. I'm not saying it's wrong, but I'm saying you must know that, because abanye balahlekelwa zizinto mhlaba bethi bayabulela. Athenga imoto umuntu uyoxhela athenga indlu yoxhela. Now you are invoking now spirits that you don't know. Uthi ungathakathanga kanti uyomosha izinto ongazazi. So into ozamukisho lana ekutheni if you turn over a business lakho inyuke ngo100%, it could take 5 rand or ukhuluma ngezwi nje uthi uyabonga. It doesn't need ukuthi kube into enkulu yokunqunywa kweimbuzi nani. It really doesn't need. I always say to people, ikhandlela namanzi, it will do you good. Hlala nje ubulayitha ikhandlela lakho ubonge uthi ngiyabonga. If you believe in church, remember, believe ke yenye into, Alex. You know, ungaphathwa inhloko, then you believe that I'm your prophet. Okanye you believe bangenyanga yakho, you believe. Thina ngabanye ke sisuke emakhaya si believe ba once nginyathele ekhaya unqamuka nenhloko unqamuka kwanto because ngisuke sengene ke ngoku ezulwini lami la ngazi khona uba ngiyothola khona ukuphila. So now doing you that, maintain the relationship. You maintain the relationship. You're servicing the relationship. You're 10%. Nasebazali beni bakho, you give a thanks uba mzali wami ndinje because of you, because it worked for me. Yokokuba i-challenge ongikhulise kuzo ngadibana nazo, but you were there for me. You understand? Okay. So what if ucabanga ukuthi umzali wakho ke uye ke ukuthakathayo? Ngabe sewukude nempilo but uye lo okubambayo. So uzoya kanjani ke yena mamani usuzothi ke wena uNkulunkulu wami semhlabeni, you are my first angel, if kuthi you suspect ukuthi uyena lona ongafuni be successful? Now ukhumbule, Alex, we are dealing with the spirituality. Whether you do that, doing that ilungisa umphefumulo wakho, ikwenza wena to be at peace. It doesn't mean if you won't do it akuzukwenzeka kanto. Kukhona abantu who are blessed even if abayenzi, but bangafikeleli la kufanele ukuba bafikelele khona because of isibusiso somzali wakhe akasifumananga. Now ukhumbule, even if umzali wakho angakuthakatha, is still umzali wakho, but ungenwe umoya othile ongafuni ukukubona uphumelele. But it doesn't take away yokubunga umzali wakho. That is why you need to allow the spirituality to protect you, your angel to protect you, even to your parent. To your blood, yeah. Yes. Okay. Noma ngakuthakatha kwakhona ukuthakatha kuthe isibusiso nalokho ngoba. Ayakusiza. Ngizamona ngakho Alex, mina nginkinga lana. Baba mavaka avaka ngiphathe kahle ngisakhula, even esehla nomama angihlumeza kakhulu until waza decide ukwazi wahamba uhlala nentombi. So it's alright. So uma ngifundisa ngaze ngaba lathi empilweni. So ade nginako umhambisela izinto ngibe nenkinga, but ke ngahlangana nayo wangicela 100 rand ngamnika. After that ngaba namacala emsebenzini, imali ngiyibona ukuthi ngiyaphi, ngiye kumuntu wathi uyena anginayo isho. Yabona le tathi sikhuluma ngayo ukuthi ubelieve ukuthi ubaba uyena omblockile ade menzele izinto ezenhle. We will respond to that. Ngithatha nasa enye voice note. Welcome to Gagasi. Windaba. Sekubingelela. Gagasi. Ngibingelele basakazi bamabahle. Sure. Emsakazweni. Iyangithinta le ndaba nami isikhangana. Inkinga yami ngikhulele ekhaya, but kuyavela ukuthi ekuzalweni kwami kwaba khona ukungaboni ngasolinge phakathi kwabazali. Lokho kwaholela ukuthi abazali baze begcine beqhelelana. Kangangokuthi ubaba waze wagcina wahamba emhlabeni and wagcina kulandela umama, and umama ngimazi. And ngaso sonke isikhathi mangithi ngiyofuna umsebenzi kumnyama. Acisha fanele lama, sorry mfethu, acisha fanele yokuthi ingane ihlangene nezinkinga zabazali, but kuyatholakala ukuthi leyo nto iblocker isuccess yabo. Sohlaza uyabona nje ayengiqale kuloqala. Yabo kuyenzeka kwenye inkathi uthi umzali ngempela uyakushaya.
esimene sikanjalo umzali mangabe ubona ukuthi yakushaya into ekufanele uyenze njengoba besuke kulethile emhlabeni wena kufuna ungalwi naye kufuna futhi ungaxabani naye ungawuphakamisa umoya ngoba mase usuphakamisa umoya nawe so wrong ethongweni yabo so kufuna esimene sikanjalo uqhele ngoba umuntu usuke omoya umuntu uthola ukuthi lo muntu ofika kwesibili konke engizoyisho mhlawumbe umunye uzothi ngiyasangana uthola ukuthi lo muntu akuyena umzali wakhe lo omzalile yazi kanjani njengoba lo muntu useya reincarnate ubuya kwesibili iyenzeka lonto leyo yeah uthola ukuthi lo muntu useya reincarnate usebuya kwesibili emhlabeni lo osemletha manje ngoba uvela useyibridge kodwa uma wakhe uqala mhlawumbe uthi washona ngo1820 yabo so manje lo muntu njengoba ebuya vele kwesibili emhlabeni vele ngeke azazwane nalo okuyena omzali manje ngokwegazi so ngoba lo muntu usukena ezoziphilela impilo yakhe ezofeza ezinye idingo ahluleka ukuzenza saphila mawusuca sesiphakathi ngizokueja ukuthi uye kwi-app kwi-podcast khona uzokwazi ukuthi uyilalele le show you download Igagasi FM app and musufike lapho kubaleka kakhulu ke ukwedlula lokho ukuthi uregister under Indaba busiyabuka ke kwi-YouTube channel sikhuluma indaba yemali and umoya nawo ke nama comments and then siyala on social media uzothi nibheke omama babangani benu laba enithi bayaphumelela kunawe abangani bese ke nijwayeza inhlambuluko efana nokugeza emfuleni ohambayo ukugquma ukuphalaza ukupha abashana imali ekhanyayo so meaning ukuthi ama coins ziningi indlela zokuvula inhlanhla sure and then bese kuzoba khona another comment and then kuzoba uthulebona la ezothi ya kuyenzeka udakwe nawe uyibone ngathi usuphila isoft life kanti uyehlathini so usho lapha ekuthini sometimes 18 esingakwazi ukuyispend imali bese bangazi ukuthi khona umuntu oyithathayo and then bese kuzoba khona usihlela ezothi singathanda sonke ukuthi sibe nama plan kodwa manje uthola ukuthi ithi imali masifikile uthola ukuthi ayisekho and awukwazi futhi ukukhomba ukuthi yini oyenzile ngayo so ivele nje idisappearish leyo all right and then ke khona ke nomunye ozothi ke imali iyona yabulala izwe back in the days before le mali ongazi ukuthi yayisiwa plakuthina zazingekho inkinga ezingaka and then kosingiphile uzothi mangabe kusuke kuthwetshulwe isidalwa sakho sihamba nakho konke sizosebenzela la esithwetshulwe khona lapho ke you'll dream having imali kodwa ingafiki kuwena iye kulo obelande isidalwa sakho ngephupho and then bese kuzoba umanqoba la izothi yabona in a dream mawuphupha uphiwa imali efana no 100 rand kanje ohlangene neyangaphezulu lo nto iqonda ukuthi isizothathwa okwangempela yini all right and then bese kuzoba khona another comment la ivela kusigwebela ezothi no i-system actually esigqilazayo i-ANC kanye ne-Reserve Bank right so ama comments nje lawa avela kubantu about izinto abantu abazisho ngemali sengikumahlika ke nawo ibona basetha inflation repo rate and all of that sure mahlikile Siyana ngibingelele baba uMamane no Spencer Mathonge sure mahlikile yazi mthana ngiqale ngokubonga mfowethu ngiyacabanga ukuthi le topic mhlawumbe icishe ibuye kwesibili kulonyaka okokuqala ahambe yayino baba uMamane yedwa sasesicela singabalaleli ukuthi sicela ukuthi ibuye nomuntu ofana noMagubane omthandazi nomuntu oyinyanga siyabona ukuthi ibuyile futhi so sizwa two sides of the story mhlawumbe ngokuzayo siyoza three sides ekhona nomuntu oyinyanga naye uzoyibeka ngevision yokunyanga yes yeah ubaba uMagubane la ukakhuluma ngokuthi kwesinye isikhathi umuntu uyayidonsela into ethi abantu abayeke ukubalisa which is true ngoba uma ngabe sibuyela ngolimi mhlambe lamanje noma lama 2000 kahle uthi uSpansa Mathonga it is the law of attraction lesukuthi isebenza ngaleso sikhathi ngoba wena usuku usuzidonsela izinto eziquite opposite nemali ngoba ayikho into based forward noma enhlo oyibuka isiversion yemali iza nganene ngoba singakhohlwa ukuthi imali vele is spiritual kwaseqaleni ngaba abantu abayithwalela imali ukuthi if ayikho spiritual so ukuze ivoke umoyothize kufanele leyanto leyana uzuthiwa hayi imali yamlandela umuntu noma engathinta ukuthi kuthi boom angijabo ngoba vele there's a certain spirituality which attracts anything involve imali towards him and draw towards him. Okay, sure. Yeah, no, thanks for raising that. Ngizozwa nje ukuthi bazophawula bethini ngizothatha nesicelo eshangase. Thanks mahlikihla. Ohlanga isicelo.
Sokhulu. Yes mfethu. Sokhulu kupeta kakhulu sokhulu angikwazi ukuregressa kanje empilweni ayingeke sokhulu kuyasinda. Indaba yemali. Hayi kuyasinda akwenzeki lutho sokhulu umuntu ubuyele kumunza kakhulu. Okay. Sure, sesiyarapha apho ke manje mfethu mhlawumbe uzothatha inamba lana and then bosubona ukuthi ungasizakala yini. Bafethu I respect ama views la wena washoyo and niyasikhanyisela. Kodwa ngabe asikho fair if sizoqeda iconversation ekanje. Singasho ukuthi akuzona zonke izinto ezenzeka empilweni yethu ezinama reasons are extreme. I'll make you an example nje. My father ran a family business all these years until afikelwe ukuthi he couldn't work anymore, right? So kube yimina engilithathayo. But I'm rude to lama customer, I'm hard on ukuba flexible ngama discount, ngiba reward accordingly abantu abasebenzayo. Kancane over 12 months thola ukuthi we could meet 250 we profit but akusenzeki. Then the quick excuse kuzoba yileyo ukuthi kusho ukuthi sengivaliwe uhambe naye imali yakhe. Ezinye zalezi izinto ezingadingi ukuba deep, ezidinga nje introspection nje engadingi imoya. Isiphiwo sohlaza. Allow me Alex ndithi in life yomuntu spiritual. Now wena ngesikhathi usenza lonto there is a certain spirit esi attacka utatakho nefamily yakho. Sisebenzisa wena to destroy lento utatakho ayisebenzele kanzima. Abantwana bakho tomorrow the day bangenwa ulo moya to destroy everything. Kunabantu esibaziyo abasebenza nzima Alex banyusa ifamily bengathwalanga bebesebenzisa izithunywa eziclean yangizwa ngithini but isecret bangabaxalela abantwana babo bamntanami like umzekelo mina personally angaze ngahlamba ngomthi ebomini bambonke even nangesasikhathi ngangisene surgery ngisebenzisa I've never touched umthi in my life. You understand? Because watshelwa because I was told when I was 12 years ukuthi ungawuthini uba ungawazi but ungazi usebenzisa the day usebenzisayo zonke izitha zakho zokatheka. All right, so in that leyo nto kwakho kwama Destiny dynasty kufanele ukuthi basho inabantu ukuthi imfihlo yethu la ekhaya yini. Of course you will never apekhaya if usiphila ngomthandazo you remember you give then you have, you receive what you give. So if abantwana bam, if I'm starting a business, abantwana bam mabazi up to that business yam. If ngiyathakatha mabayazi imfekene yami biphakelwa nini, so that ingababethi xa sengekho. Ifana nomthandazo. Siyakuzwa mfethu inamba yakho ithini no Facebook? Abantu mabanifumane ku Facebook page bathi Prophet Kwazimamane, Prophet Kwazimamane on Facebook. Siyabonga Prophet Kwazimamane, mako bantholala kanjani yana? Sohlaza ngitholakala ngolwesine nangesonto eClermont enombolweni ezimbili. Eyokuqala ethi 079 4280 757 esibili ithi 061 921 9881. Okumnandi lento esikhuluma ngayo yalungiseka. Right, sure. Bambeke le show kwi app yeGagasi FM. Izwele la okumnandi lento ingalungiseka. Indaba was produced by Mr. Sphelele Nzuza. Umfoka Impumelelo. Gagasi Indaba njalo ngomsomluko ngo7 kuya ku8 p.m. and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa. Indaba